Sizofunda incwadi ka-Exodus 23 verse 20 kuya ku-26. Exodus 23 verse 20 to 26. Bheka, ngiyakuthuma ingilosi phambi kwakho ukuba ikulondoloze endleleni, ikuyise endaweni engiyilungisileyo. Iqaphele ulalele izwi layo, ungayicunuli, lokhu ayekukuthethelela isiphambeko zenu. Ngokuba igama lami likuyo, kepha uma ulalela nokulalela izwi layo, ukwenze konke engikukhulumayo, ngiyakuba isitha sezitha zakho, ngiphambane nabaphambana nawe. Ngokuba ingilosi yami iyakuhamba phambi kwakho, niyakumkhonza uJehova uNkulunkulu wenu, abusise ukudla kwenu namanzi enu. Ngiyakususa izifo phakathi kwenu. Amen. Le nkulumo ikhuluma nathi. Uthi uNkulunkulu uma ekhuluma nabantwana bakwa-Israyeli, uthi bheka, ngiyakuthuma ingilosi phambi kwakho ukuba ikulondoloze endleleni, ikuyise endaweni engiyilungisileyo. Namanje nakithi kusho njalo. uNkulunkulu uyithumile ingilosi phambi kwethu ukuthi ihambe phambi kwethu. Uthi-ke uNkulunkulu iqaphele le ngilosi, ulalele izwi layo, ungayicunuli. Lokhu ayikukuthethelela iziphambeko zenu, ngokuba igama lami likuyo. Kepha uma ulalela nokulalela izwi layo, ukwenze konke engikukhulumayo, ngiyakuba isitha sezitha zakho, ngiphambane nabaphambana nawe. Indaba enkulu esiphakathi kwayo ukulalela okusho ingilosi. Singagcini ngokulalela, sikwenze. Ngoba ingilosi, igama likaNkulunkulu likuyo. Ayikwazi ingilosi ukuza emhlabeni uma igama likaNkulunkulu lingakuyo. Ngamanye amazwi, okusuke kukhulunywa uNkulunkulu kusuke kukhulunywa ingilosi. Ingilosi iphethe umyalezo kaNkulunkulu. Ngakho-ke njengoba iphethe umyalezo kaNkulunkulu, kufanele yenze konke okusho uNkulunkulu. Leli bandla libandla likaNkulunkulu. Amen. Leli bandla libandla likaJehova. Ngiyafisa ukuthi niyamangala lezi ingubo engiyifakile, ngoba anikaze niyibone. Lezi ingubo zidesignwe uNkulunkulu. Yonke lento eniyibona ngiyifakile, yonke idesignwe uNkulunkulu. Ayidesignwanga ngisho ingilosi, kodwa idesignwe uNkulunkulu. Uma ungase ufunde u-Exodus 28 from verse 4, uyoyithola yonke lento engiyifakile. Othena uNkulunkulu bonke abapristi, kakhulukazi abapristi abakhulu, beyigqoke. Angizukuyichaza zonke izinto ezikule ngubo, kodwa yonke into ekule ngubo isho uNkulunkulu. Ngisho umbala, ngisho njengoba nibona lento engiyifakile lapha, le ngubo engenhle ibizwa kuthiwa i-phakathi, bese kuthi le ngezansi izulu. Le ento eniyibona lapha ibizwa kuthiwa i-breastplate. Le breastplate inama stones awu-12 amele izizwe eziwu-12 zakwa-Israyeli.
kuningi-ke okubhale lapha nalezi ilokhu zeniyibona lapha zisho uNkulunkulu. Akuyona into esivele nje saqhamuka sayenza noma kuqhamuka ingilosi yayisusa ekhanda layo yayenza. Yinto edwetshwe uNkulunkulu owayidweba emandulo nabaphristi bakwa-Israyeli ababeyifaka. Manje-ke leli bandla liwukuqhubeka kwebandla lakwa-Israyeli. Leli bandla livuselela ibandla lakwa-Israyeli. Thina yathi ingilosi singamaNazaretha kaNkulunkulu. Njengoba kade echaza umkhokheli, amaNazaretha kaNkulunkulu ehlukile kumaNazaretha onke. Ngoba we are the Nazareth whose whole life is dedicated to God. Ayikho enye into esikhulumayo. We are those Nazarites uNkulunkulu owakhuluma ngawo kuNumeri 6, whose whole life is dedicated to God. Asifani namanye amaNazaretha ngelinye ilanga ake ekhulume ngoyisemkhulu. Asifani namaNazaretha ngelinye ilanga ake ethi abaholi babo ngoNkulunkulu. Asifani namaNazaretha ngelinye ilanga ake etholakale ephuza utshwala. SingamaNazaretha kaNkulunkulu. And lokhu uNazaretha bukaNkulunkulu asikuxube nalutho. Lokhu uNazaretha bukaNkulunkulu asikuxube nalutho. Uthi-ke uJesu kuMathewu 5:20, ngithi kini uma ukulunga kwenu kungadluli okwababhali nokwabaphristi, anisoze nangena embusweni wezulu. Uma ukulunga kwenu kwabaphristi nokwabafarisi, anisoze nangena embusweni wezulu. Wayesho ukuthini uJesu ngalokho? Wayechaza ukuthi laba amakholwa nababake bengamaJuda, ababe ngababhali, bengabafarisi, kodwa ukukholwa kwabo kwangacacile. Yikho-ke uJesu ethi nina njengoba ngiphambi kwenu njena, uma ukukholwa kwenu kungabedluli labana, kusho ukuthi nani ngeke niubone umbuso wezulu. Nami ngisho njalo kini, ngithi uma ngabe ukukholwa kwethu kungawedluli amanye amaNazaretha, asiyenzi lutho. Uma ukukholwa kwethu kungawedluli ukukholwa kwamanye amaNazaretha, ngeke siubone umbuso wezulu. Ngoba okusho ukuthi nathi akukho lutho esikufundisile okwedlula abanye abantu, yize uNkulunkulu wathuma ingilosi phakathi kwethu ukuthi izosifundisa. Ngiyafisa ukuthi kucace kahle kini lokhu ukuthi thina sifundiswa ingilosi. Njengoba sifundiswa ingilosi, lokho ingilosi esifundisa khona kufanele sikulandele. Ngoba uma singakulandeli angeke singene embusweni wezulu. Ukungena-ke embusweni wezulu akusiyona into elula. Akusiyona into elula. Ngizokhuluma ngento engemnandi. Ngikhulume ngezono zenkanuko. Uthi uJesu kuMathewu 5:27, nizwile kwathiwa ungaphili, kepha mina ngithi kini ilowo nalowo obuka owesifazane amkhanukele usephingile naye enhliziyweni. Nizwile kwathiwa ningaphili.
Kodwa mina ngithi umuntu obuka owesifazane bese emkhanukela usephilile. Ngikhuluma ngesono senhliziyo. Isono senhliziyo angivamile ukuthi ngizwe abantu bekhuluma ngalo nabafundisi nasemasontweni abakhulumi ngesono senhliziyo. Angazi ukuthi beyakwenziwe yini lokho, kodwa abakhulumi ngesono senhliziyo. Inhliziyo inezono ezinkulu kunezono ezibonwayo. Inhliziyo inezono ezinkulu kunezono ezibonwayo. Kodwa asikhulumi ngazo. Ngelinye ilanga ubaba ilanga Ishumayeli uthi kwenzeka ukuthi umuntu engabanaso isono ongase usikhombe. Kodwa ethi mayesehamba emhlabeni efike ezulwini engangeni. Ngoba kutholakala inhliziyo yakhe inamabili. Inhliziyo yakhe inamabili. Kodwa lesi sono senhliziyo abakho abantu ababekhulume ngaso nabafundisi abakhuluma. Ngoba isono sakho. Kodwa asikho isono sakho esingakwembuleka. Masingambulekanga lapha kodwa siyokwembuleka ezulwini. Ithi ingilosi kimi ngelinye ilanga sasinomkhokheli. Ithi niyahlupheka nina lapha emhlabeni ngoba nehlulela umuntu ninimbone ekwenza ninimbone ukukhuluma ngomlomo wakhe. Nina la emhlabeni nehlulela umuntu ninimbone ekwenza ngesandla sakhe noma ngonyawo lakhe. Ninimbone ukukhuluma ngomlomo wakhe. Ithi ke ingilosi kodwa ezulwini kakunjalo. Ezulwini umuntu wehlulelwa ngokukhuluma ngenhliziyo yakhe. Ezulwini umuntu wehlulelwa ngokukhuluma ngenhliziyo yakhe. Uma umuntu ebulala umuntu ezulwini akubukwa ilesi sikhathi ombulala ngaso. Kodwa kuyaye kubhekwe inhliziyo iyayikhulume isacabanga ukumbulala. Ezulwini kulalelwa amasu omuntu okuba umbulala kanjani. Kulalelwe ukuthi ngenkathi umbulala ubuthini, bithini inhliziyo yakho. Noma usubaleka usucashela amaphoyisa, ngenkathi ucashela amaphoyisa ubuthini, ukuthi ubujabula yini noma ubuzisola yini. Isono senhliziyo. Uthi uNkulunkulu kuJeremiya 17:9-10. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezulu kwakho konke futhi imbi kubani ongayazi. Mina Jehova ngivivinya inhliziyo ngihlole izinso ukuba nginike lowo nalowo njengezindlela zakhe njengezithelo zezenzo zakhe. Amen. Njengoba ngisho ngithi uma ngikhuluma ngesono senhliziyo angikhulumi ngokuthi mhlawumbe uJesu wathini nokuthi mhlawumbe ingilosi ithini. From experience ngiyazi ukuthi isono senhliziyo asingenisi ezweni. Eminyakeni ephambili ngizokhuluma ngami. Ngoba uma ukhuluma ngabanye abantu babengezwa uzokhuluma ngabo. Esikhathini esiphambili kwahamba umama emhlabeni. Wathi esesemakhazeni ngambona esevela ngefastela ngilindile kodwa kwasekusebusuku. Ngaphuma ngigijima ngiya kuye ngamfica ephandle
wayesethi umama uyafuna yini ukuthi ngiyobonisa lapho ubaba mkhulu engibeke khona. Ngathi mama ngiyafuna. Wayesethi mama sihambe. Wayesehamba nami wayewofika evela bahleke. Uma efika evela bahleke ngathola ivela bahleke elasezulwini hayi leli engilaziyo leli ngakhulela kulo. Ngafica umuzi wasezulwini omuhle ngendlela engachazeki. Kodwa usekule ndawo lena yevela bahleke sakhulela kulo. Wayesethi ke umama nakho ke lapha ubaba mkhulu embeke khona. Nawe uma sekufika isikhathi sakho umuzi wakho ubaba mkhulu uyokuthatha sifike sizohlala nawe. Ngajabula kakhulu mase ngibuyele emuva. Ngithe ngibuyele emuva ngahlangana nomuntu wesifazane engangimthanda. Kodwa engangakaze ngimeshele. Wayengazi nokuthi ngiyamthanda. Ngahlangana nalo muntu wesifazane. Wagijima weza kimi. Sathandana. Senza yonke into eyenziwa abantu abathandanayo. Kodwa khona lapho ngathi ngibona umama wayesemeduze kwami. Wayesethi ikhona lokhu engakufundisa khona emhlabeni. Wayesethi uma uqhubeka nokuyenza lento ngeke uze ufinyelele kulo muzi ekade ngikutshela wona. Angeke uze ufinyelele kuwo. Lo muntu wesifazane ngangakaze ngimeshele futhi ngingenanhloso yokumeshela. Kodwa ngoba ngangiganiwe angaze ngibe umuntu otheganiwe ebe eqonywa ngamantombazane. Kodwa ngomcabango ngangiqonyiwe ngoba ngangimthanda. Uma ngiphaphama ngibluze ngaye ngangiqonyiwe. Kodwa ngaqonyiwe kodwa ngiqonyiwe ngoba ngangimthanda. Kodwa futhi ngingenayo inhloso yokuthi ngimeshele ngoba ngangihlonipha. Ngihloniphela ukuthi angikwazi ukuthi ngiganiwe nguye ngibe nomunye umuntu wesifazane. Kodwa inhliziyo yami inabafazi abaningi. Kodwa mina physically ngangana umuntu wesifazane engithanda naye. Kodwa inhliziyo yami yayinabafazi abaningi. Kodwa leyo inhliziyo enabafazi abaningi uthi uJesu uma ubona umuntu wesifazane bese umkhalukela ngokwenhliziyo yakho usuphingile naye. Ngangiphinga inhliziyo. Njengoba uphinga nalomuntu uma ufa lo muntu obuphinga naye ngenhliziyo uyoqhamuka uphinge naye phambi kwaNkulunkulu. Washo njalo ubaba ilanga komunye inkosikazi. Wafika egijima ezwa kubaba ilanga. Wafika wathi baba umyeni wami usethu sefuna ukugana ngomunye inkosikazi. Sathula isilwane sasezulwini sambuka. Sathi soka la. Ingani wena unayo indoda? Kanti lena uhlale ukhuluma ngayo uthi kube waba nesikhathi oyoyigana oyithandayo. Kanti wena unamadoda amangaki wena? Ana unamadoda amabili. Yini eyinkinga uma indoda yakhe siyifuna omunye umuntu wesifazane ngoba nawe unamadoda amabili? Bangaka abantu phakathi kwethu, bangaka abafundisi abanenqaba yeintombi
namakhosana anenqaba ney'nkomo. Mangaka amakhosikazi anenqaba amadoda? Awuthi uma uphaphama nje kube khona indoda oyicabangayo. Awuthi uma uphaphama ube nomfazi womuntu omthandayo. Lo mfazi womuntu othi uma uphaphama umcabange usuphile na. Leyo ndoda noma ngabe umfana noma ngabe iyini, uma ngabe uphaphama ucabange ngayo, noma idlula nje phambi kwakho bese uyayincoma ngenhliziyo, noma umfazi ubona insizwa noma indoda bese incoma ngenhliziyo ebe noma sevuka ebuthongweni ecabanga nayo, leyo ndoda leyo uphingile nazulu. Lo mfazi lowo uphingile nazulu. Uthi-ke uJesu, uma ukukholwa kwenu kungakwedluli okwababhali nabafarisi, nani ngeke niwubone umbuso wezulu. Nami ngisho njalo ngithi uma ngabe uNkulunkulu ekwazile ukuthi elethe ingilosi kithi khulume nathi isifundise, kodwa ukwenza kwethu kufane nabantu abangazilutho ngoNkulunkulu, nathi ngeke siwubone umbuso wezulu. Isifundo lesi esikhulu, ngoba ngikhuluma ngesifundo. Sonke njengoba silapha sinezono zaso. Mina kwangithatha iminyaka ngilwa nalesi sono. Ngenkathi ngiphaphama ngashawa uvalo ngendlela esimangaliso. Ngathi hawu kanti konke lokhu ukukholwa kwami akukho. Ngakuyeka kuthathe mhlawumbe 4 years kubuye. Ngibuye ngishawa uvalo ngiyeke kubuye. Ngithandaze ngicele ukuthi uNkulunkulu angenze ukuthi ngibuyeke, kodwa ngelinye ilanga ngokubona sekubuyile. Ngaze ngakunqoba akusekho manje. Angivuki manje nangicabange enye into. Ngiyayinqabela inhliziyo yami ukuthi ithi mayivuka bese kuba khona into engaba yisono engiyicabangayo. Ngoba angikhulumi ngokuphinga kodwa ngikhuluma noma yiphi into eyisono. Noma yiphi into eyisono othi ma uweda usicabange leso sono ezulwini sibhaliwe ngoba uyofika usikhulume. Khona izono ozenza physically bese kuba khona izono ozenza ngenhliziyo. Lezi izono ozenza ngenhliziyo uyosikhuluma ezulwini. Nabantu besifazane ububathanda noma ungakazi uzumtshele, kodwa ngalolo usuku uyoqhamuka lo muntu wesifazane ekubambe ithandane naye phambi kwaNkulunkulu. Manje ke ngikhuluma ngesono senkanuko, ngoba sizothi sikholesa seqeda kodwa singangeni ezulwini, ngoba asihambi kahle phambi kwaNkulunkulu. Ngiyafisa ukuba niqonde ukuthi uma umuntu wesilisa oganiwe bese uthandana nomuntu wesifazane uze uye ocansini naye, noma ngabe lo muntu wesifazane umfazi womuntu noma ngabe uyintombi, uyaphila. Uma umuntu wesilisa oganiwe bese uthandana nomuntu wesifazane uze uyocansini naye, noma lo muntu wesifazane uganile, noma lo muntu wesifazane uyintombi noma nje uyintombazane enjani, uyaphinga naye. And isono sokuphinga isono esibi phambi kwaNkulunkulu, siyakusa esihogweni. Isono sokuphinga siyakusa esihogweni. Uma ngabe lokhu
kuya nakubantu besifazane. Uma umuntu wesifazane eshadile noma engathandana nomunye umuntu wesilisa oshadile noma engathandana nomuntu wesilisa ongashadile, kodwa uma umuntu wesifazane uthandana nomuntu wesilisa noma ngonjani uyaphinga. And lokho kuphinga ngelinye ilanga kuyokuhlupha uma sekufanele uyezibuyela. Kuyokuhlupha kakhulu. Kukhona abantu bonke kakhulukazi besilisa abathatha uqobo kalula. Becabange ukuthi ukuqonywa umuntu olikholo engaqonywa nje kalula bese ngenzeni. Uma ngabe uyinsizwa uthandane nomuntu wesifazane uyohlobonga uyo ocansini naye uyahlobonga. And ukuhlobonga is as bad as ukuphinga. Kodwa ayimfuna wena ukuthi abafana babe behlangane namantombazana bese becabanga ukuthi leyo nto bengayenza nje kalula bese bengalahlwa ngayo. Awukwazi kwenza lokho. Kuleli bandla likaNkulunkulu ingilosi ifike yasenzela into elula. Yathi uma umuntu sekufike isikhathi sokudala uyolobola ngemali ewu-15,000 rand uma elobola inkosazana. Kodwa uma 16,000 rand. Kodwa uma elobola enye intombazana engasaphelele uyolobola for 15,000 rand. Yathi umshado wala uyoshadelwa ethempelini. Yathi kuleli bandla azikho ibizo. Kuleli bandla ayikho into ewumembeso. Ngoba kuleli bandla likaNkulunkulu ukushada kuchaza ukutshela uNkulunkulu emelwe oganana naye ukuthi seni umfazi nendoda. Ngaphambi kokuthi uhlangane nomuntu wesifazane kufanele uqala utshele uNkulunkulu uma ungumntwana kaNkulunkulu. Awukwazi ukuthi uhlangane nomuntu wesifazane ungazange wambikela uNkulunkulu. Ithi ngelinye ilanga ingilosi nifike nenze izinto ngendlela kaSathane. Nithi mangabe senidelile bese niyotshela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu sesicela ukushada manje. Kodwa sonke lesi sikhathi benenza lento ngendlela kaSathane, nijabulisa uSathane. Uma sengenele ukujabulisa uSathane bese nitshela uNkulunkulu ukuthi sesifuna ukushada manje. Ithi ke ingilosi noma usuhlanganisa noma usushada kodwa ushada nesiqalekisi. Ngoba awuzange uNkulunkulu wamhlonipha. Awuzange uNkulunkulu wamesaba. Ayikho into engasiyenze ukuthi ungalindi. Ayikho into engenza ukuthi ma uyinsizwa kuleli bandla ongeke ukuthi mase kufika isikhathi sokugana ugane, ngoba akukho zibizo ozoyikhokha, akukho malobolo azinkulungwane neyinkulungwane ozowakhokha, akukho ludwendwe ozoba nalo uthi uNkulunkulu thatha umngakho umlethe phambi kwami umethule kimi.
Niyakuzwa lokho? Uthi uNkulunkulu thatha umuntu osumthandile umlethe kimi uzomethula kuwo uthi Nkosi nangu umngami ngicela kuba unginikeze isibusiso ngakhe naye umuze ngithole nabantwana abayokhonza wena. Kodwa wena uyakuyeka lokho uyahamba uyoqonywa uyolala namantombazana usafuna ukunsizwa uma usubona ukuthi ayisengensizwa bese ke uhamba uyotshela uNkulunkulu ithi ingilosi umshado wakho isiqalekiso. Kuleli bandla asinaso isithembu. As a principle asinaso. Bophela isithembu sivunyelwe kulabo bantu abafike lapha sebenesithembu. Kodwa otherwise kuleli bandla asinaso isithembu. Ithi ingilosi ubaba mkhulu wathi umuntu ophatha izwi likaNkulunkulu egana umfazi wedwa. Kodwa kuleli bandla sonke siphethe izwi likaNkulunkulu. Ithi ingilosi akubhekekile ukuthi lapha siyithole njalo ngoba esithandeni kuhlale kuxatshana kuhlale kuthakathwana kwenziwa yonke into. Asikwazi ukuthi umuntu ngaso sonke isikhathi esikhundleni sokuba sikhuluma indaba kaNkulunkulu silokhu sakhuluma indaba yemizi yabantu yokuxabana kwezithelo. Yathi ingilosi for peace reason hayi ngoba isithembu singavumelekile uNkulunkulu, but for peace reason kuleli bandla asivumelekile isithembu. Kwasho ingilosi lokho ukuthi asikwazi ukuthi ngiyazi ukuthi lapho esiqhanga khona kwamanye amaNazaretha intshumayelo ukuthi abantu abagane isithembu iyona into ekhulunywa ku-23 nakho. Kodwa la ekhaya asivumelekile isithembu ngaphandle uma ngabe unesizathu ezongiconvince abagcotshwa nami ukuthi kufanele ukuthi ugane isithembu. But on normal circumstances asikwazi ukuthi sivumele ukuthi ugane isithembu. Like ukudivorce, divorce no. Ngaphandle ma ukudivorce kusathi ukuthi kuyaphoqa ukuthi udivorce. But under normal circumstances ukudivorce akuvumelekile. Awukwazi ukuthi ngoba sithi awukwazi ukuba lesithembu uzovela ubona intombi usuthi hayi ukuze ngiganwe la ntombi angixoshe umlalo. Such things azenziwa la. Azenziwa. Ngimtshelela lezi zinto ngifuna ukuthi nezulwini. Ngoba sithunyelwe ingilosi othi uNkulunkulu yibani ngcwele ngokuba mina Jehova ngingcwele ngilihlukanisile nabanye abantu ukuba nibe ngabantu. Ukuthi wehlukanisiwe nabanye abantu ukuba ngabami is not just ukuthi ukwehlukaniswa nje ukuthi hamba wedwa noma nihambe ningumshumi. Kusho ukuthi impilo engiyiphilayo ngiyehlukanisiwe nabanye abantu. Yikho uJesu ethi uma ngabe ukukholwa kwenu kungakwedluli okwababhali nabaFarisi nani ngeke nibone umbuso wezulu. Ngoba uma ukuleli bandla you must be pure in heart. Akubhekekile isono. Lezi zinto kufanele ukuthi ngitshele zona ngoba ngithunyiwe ukuthi ngitshele zona. Uma uzenza uyozenza. Kodwa mina ngithunyiwe ukuthi ngitshele. Akuvumelekile lapha ukuthi uqola uhlobo. Akuvumelekile kuleli bandla ukuthi uphile. Akuvumelekile kuleli bandla ukuthi ugalwe isithembu. Kuleli bandla
akuvumelekile ukuthi umgcotshwa ekalwe umfelokazi. Akuvumelekile. Ithi ingilosi uma ikhuluma ngale ndawo ithi ubaba mkhulu hayi ngoba wathi abagcotshwa bengagana isithembu ngoba abagcotshwa bengagana isifelokazi ngoba bengcolile abafelokazi. Kodwa ithi ingilosi umuntu ongumgcotshwa umeshela kanjani umfelokazi? Ngoba umfelokazi ubuthaka isivanayo. Abantu abaningi babemgijimela uthi kodwa umfelokazi kufanele ukuthi ekhosele kumgcotshwa. Ithi uma ngabe manje umgcotshwa esezofike ethi kumfelokazi ngiyakuthanda, umfelokazi akavikelekile. Umfelokazi kufanele evikelwe. Niyazi ukuthi ubaba mkhulu wakuyo yonke into wayeyikhulume ngokuthi kufanele ukuthi sibheke abafelokazi nezintandane. Kuwumthetho kaNkulunkulu ukuthi sibheke abafelokazi nezintandane. Njengoba ngimi phambi kwenu njena, angikwazi ukuthi kube khona umuntu wesifazane umfazi kini. Nonke ingabantwana kini. Nonke. Ubaba mkhulu akakho umuntu oyembiza ngelinye igama ngaphandle ukuthi mntanami. Noma ngabe indoda wayethi mntanami, noma ngabe ingane ethi mntanami, noma ngabe inkosikazi ethi mntanami. Uthi ke ubaba ilanga mayichaza lento uthi wayethi mayethi ubaba mkhulu mntanami uthi uthintakale kuwe uzwe ukuthi ubaba lo. Noma ngabe uyindoda uma usuphambi kwakhe esethi mntanami uzwe ukuthi ngaphambi kwababa. Nami ngiyafisa ukuba ngibe naleso sibusiso sokuthi engababikho kini umuntu engithi mangimbona noma umfazi womuntu bese ngibona umfazi kufanele ngibone umntanami. Noma ngamakhosazana ngibona umntanami. Noma ngabe amakhosana namadoda ngibona abatabana. Njengawe baba
ngizama ukuthi ngimqoqe ukuthi nezwi ngoba uNkulunkulu unibhekile izulu. Uma uNkulunkulu ubenga nendaba nani ubengeke ethume ingilosi uba izohlala nathi. Inhloso yokuthi uNkulunkulu ezithume ingilosi izohlala nathi ubefuna ukuba sazi ukuthi likhona izwi. Inhloso yokuthi uNkulunkulu ethume ingilosi izohlala nathi ubefuna ukuba sazi ukuthi kukhona lapho esiyakhona. Nokuthi lapho esiyakhona sibhekeke ukuthi sivunule kanjani ngokomoya ukuze silifanele izwi. Kodwa njengokusho kaJesu uma ngabe ukukholwa kwethu, ngikhuluma ngamaNazaretha kaNkulunkulu onke lapha ekhona, ukuthi uma ngabe ukukholwa kwethu kungakwedlula ukukholwa kwamanye amaNazaretha, nathi ngeke siubone umbuso wezulu. Uma lapha kuleli bandla kusekhona umuntu okhuluma ngendaba yobaba mkhulu, ukhuluma umuntu lapha okhuluma ngendaba yamadlozi. Uma lapha phakathi kwenu kusekhona abantu abaphingayo, uma phakathi kwethu kusekhona abantu abahlobongayo, noma ngabe lokho ukwenza ngenhliziyo noma ngabe ukwenza physically, woe unto you. Ngoba ngeke nawe ubone izwi. So uma silapha fanele niqonde ukuthi sisezulwini. Sisezulwini nje wasi. Kodwa siyosikhipha thina. Siyosikhipha thina. Kodwa kufanele nazi ukuthi sisezulwini. Kodwa uma ngabe lento engikufundisa yona ungayithathi, uma ngabe lento engikufundisa yona ungashawa uvalo ngayo, uma ngabe lento engikufundisa yona ungasibheki wena ukuthi where am I kulento ekhulumayo, woe unto you. Inkosi busile lokho. Amen.